Molweni, ake nginibingelele kuzona zonke izinkalo. Elami igama nguVusi. Bafowethu, sisekuyo leyo ndaba. Bafowethu, njengoba sasishilo ukuthi sizonilethela bonke abantu bafowethu ngokuhlukana kwabo, njengoba namhlanje ke siphethe enye insizwa. Sasho ukuthi abantu sizobaletha lana abanegwebe ezinkulu nabanegwebe ezincane, ngoba ngesiwathathe kancane amacala lawa esithi mancane, kodwa ekugcineni abantu abahlala isikhathi eside emajele ngawo lawo macala thina esithi mancane. Kodwa ke namhlanje nayo insizwa phambi kwethu, siyacela ke bafowethu ukuthi ke niyimamele, nizoyijaja la nizoyijaja khona, niphinde futhi nimbonise bafowethu, ngoba ekugcineni sifuna ukuthi ke kube khona ukwakhana ngezitori esiyisherayo. Bhuti kunjani? Sanibona. Hayi mfowethu, ungahlala nje odabeni utshela abantu ukuthi ubani wakabani, uze ngani lana, nanokuthi uza kanjani ukuthi ugcine usungaphakathi ejele. Okay, sanibona. Igama lami nguNqoba Mbambo. Ngihlala ngakaMashu ukuhlala kaK. Ngikhulele khona kaMashu, ngizalelwe khona kaMashu ePolyclinic. Ukufunda, uqala kwami ukufunda ngifunde eLP9. Ngasuka eLP9 ngaya eStanmore ePhoenix Primary, ngaphinde ngaya eStanmore Secondary. So bafethu, inhloso yami ukuthi ngize la namhlanje to share my story. Ngishare istory sami kube khona usizakalayo, nami iphinde ningisize or towards your comments, because I believe ukuthi nami ukube ngalalela from the beginning abazali ngaba ngikhula. But ke into ithi mina bengumfana okhuliswe kahle ngale ndlela ngenhlonipho, ngatshela ukurong nokuright. So khuleni kwami ke bafowethu, bengumuntu ubuciko into ephila kumina. When it's coming to ubuciko, ngoba even ngikhule ngumfana nje ukuthanda ukudansa, ngiphiwe nje ekudanseni, samba omisi, samba ama-shows nje, njengabafana baselokishini. Nomculo ngaphiwa wona, ngale ndlela ukuthi ngaze saba ne-group as ye-gospel, sabafana bakhona elokishini ye-gospel. Sihamba sicula endaweni eziningi ezahlukene, even kwama-matriculants prayer lawo ejwayele ukubanjelwa kwe-KCC, besibaningi sibakhona lapho. Even into eziningi nje ama-all age besihamba kuzona, sicula nje as a group, spiritual. Ngiyazi abantu abaningi bayasazi, because yaza khipha ngisho i-album. Ngaphinde ngakhonza ey'nkonzweni, mhlawumbe ngicabanga ukuthi ngabalula ezintathu engizoyikhumbula nje. Ngaqala eZiyoni, ngasuka eZiyoni ngase ngaya eFaith Mission. So eFaith Mission ngaya e-ECG, which was in Stanger Street. ECG which umphathi wayo uShepherd Bushiri. Ngakhonza khona, and along the way umculo wangihamba nje ngawo, ngaze ngafinyelela kuma-idols. Ngiyama-idols, it was 2018. Ngaphuma u-top 31 from the South Africa. Ngaphuma u-top 31 from South Africa. Sonke leso sikhathi people ngaziwa nje, yabo, ngaziwa ngumculo ngale ndlela ukuthi ngiya namanye auditions amaningi, Queen Nandi, which was held by ubaba uMhlongo eK-Cap, na kwi-Lion King on 2019. Ngiya kwi-final audition, safika-ke isigameko ukuthi sekwenzeka khona icala. Before ngibalule indaba yecala bafethu, ngike ngasho ukuthi nami bengidayisa, ngine-fast food, ngumfana nje ohlanganisayo ngendlela ukuthi befuna impilo e-right. Engapha egcineni the time, ngoba la ngihlala ngakhona ngiseduze kwe-tavern, nami ngidayisela ama-fried obani, ngihlanganisa nje, understand. Ending up nami sengidayisa umgwini.
and kanti ngoba ngusondeza lo mgwinyo la udayisa ngagcina ngudla nami ngagcina sengena utshwaleni and ngagcina sengiyintshontshela mina entweni engithi ngizakhela yona isinkwa noma ngizamela ingane zami because ngoba ngiqamamanga ngingaba umfana okhule wathanda amantombazane nawe engithanda because I am talented, I won't lie to you. Ngalendlela njoba ngithi before ngikhulume ngikubalule lokho ukuthi the aim enkulu ukuthi njoba ngize la ekhaya uMkhanyakude TV and thanks to Vusi ukuthi asiphelele ithuba because guys since thina sinama criminal record noma siphume emajele some other people they think that angeke bafunde kuthina kanti kuningi esingakusho nifunde nani ukuthi ngenxa yokuthi akekho ngisho umuntu oyedwa ongifisela ukuthi aye la engiphuma khona. Okay, ngingalezo ngilanda kakhulu. Kwathi it was 2019 December 25 uKhismus. Fica nami ngiphuma endaweni zami ngisuka la engangisuka khona ngafica abafethu beyihlalele be get together, which bear in mind I was also drunk at that time and ngiyuphethe nalomgwinyo lengithi ngiyawudayisa yabo imali ikhona yezwa lona. So ngifika nama bayangazi yabo and at that time I was well known. Ngakhohlwa lokho ukuthi abantu bayangazi and abantu bayangithanda. So nami ngifike lapha endaweni phake phela nami ngizenza uphakathi phela ngivunyiwe yabo nami abanye bengibiza ngosikhwama ngoba bazi ukuthi hayi isikhwama samhlezi ngaso isikhathi sigcwele yabo lona. Hayi kwenzeke kanjalo ke guys, ngibone ke lo mntwana ke nami omuhle. Ngingibona lo mntwana omuhle ngim-approach nami. Ngim-approach umntwana abantu, I didn't hesitate noma mhlawumbe angikhombise ngathi mhlawumbe kukhona angakuthandi noma uyakuthanda futhi at the same time, but I saw that there was a deep connection because such share conversations pendulana here and there. Yeah, I took a decision ukuthi okay phela nami ngithi yabo lo muntu ngiyamthanda sengifisa nami ukuthi mhlawumbe just take a kiss or whatsoever yabo lona. Emva kalokho lo muntu ngimbonisa akekho comfortable ukuthi mhlawumbe senze into ekanjalo phambi kwabangani bakhe because wayevakashele abanye abangani bakhe abangasekhaya la yena ongayena la ngasekhaya. So mefika la okay sithola isikhathi ngilobe ngiphuma sihambe siyothenga utshwala, sithola isikhathi okay sivumelana ukuthi sihambe sekamereni. Mesifike ekamereni we kissed and I also cabanga khona into engifuna ukuzoyisho manje. Bear in mind lo muntu mengiqala uhlangana naye but ngenxa ama drugs nokuthi I took a risk ngamkhotha ngaphansi kwesitho sakhe, which is not good. Ungayicabangeli lokho but thanks God ngoba ngiguli kube inhlanhla naleyo. You understand that guys? Omunye umuntu ungabe wathi wathola isifo kanjalo noma mhlambe nami ngimnika isifo because guys lo ngishoyo angingabe ngathi mina mhlawumbe engathola isifo naye wayengasithola isifo because nginqotsasa ama drugs guys. You understand? Must bear in mind zonke izinto ezizenzayo sicabangele eduze sikhohle ukuthi there is a future ahead. So emva kalokho interact nosisi ngiphume mina ngishiya embedeni ngaqhubeka ngami ngiyophuza these ngibuya ngifike eduze kwakhe si interact at that time. Emva kalokho sibanjwa la unomuntu lo sisi la ayinamangazi and bear in mind sidakiwe so about 2 years sidako umgwinyo so about 2 and nobody fought. Akekho walwa ngabe ngiqamba akekho walwa njobe ngekho owalwa because they bayangazi nami ukuthi mina what kind of a person I am. Okay ngihambeke mina ngekhaya. Bear in mind along the way nami njoba ngihamba la angiyena umuntu
onale mentality yazi laphana ngishiya icala ngihamba nje ngikhulekile ngisuka ngiyekhaya ngidlule ekhaya ngiya kwe enye event qhubeka la kwe hostel khona umunye umngani wami kwakumhla ka-20 ya hayi kamnandi nje ijabule hleli ngasekhaya njalo futhi la buye ke ekhaya mhlawumbe 26 ngigeze ngibe right ngirefresh kup ngezwe kuthiwa kufika intombazane la ifika intombazane ihamba nomngani wayo mebefika la ekhaya bafike bathi cela uma abaphe imali yama morning after because unotisile ukuthi mina naye asisebenzisanga iprotection hayi so ngoba yababona futhi abantwana abajwayele babanika 200 rand at the same time amazed useyangibuza uthi wena labantu bafike bazofuna imali yama morning after abanika imali yama morning after bavele bahamba uyiphuza kwenzakalani anemangazi qhuqhu dlula usuku bakalokho fika umalume ke ungumseshi ayimefuna umalume uthi endoda kuvula icala kuthiwa wena udlwengulile awu udlwengulile hayi ngokanjani malume athi hayi endoda kuvula icala la ubuye lento uthi shilo umntwana ngabe wahlukumezeka ngempela ngomhlukumeza kanjani ngoba phela ngoba nami sengibuza kanjani ngoba phela umuntu aqale ngamkhotha you understand okay ngoba kwamhlanje kwakhona umuntu wakhe noma sengiyibuza imibuzo eminingi phela nama ngiyabo I'm confused ukuthi kwenzakalani la you understand hayi okay kambe kanjalo uzokufika isikhathi sokuthi fanele ngenkantolo mengiyenkantolo la sangaphansi ke la uzokufika khona abantu abaphuma koWestville baqinga endawo ehlukene ababhanye baphuma ama police station understand fanele ngibingeleleke mina manje sibingelele la enkantolo vele kubizwe igama lami instead ukuthi ngiyobingelela kuthiwa nqobamba woza la icala lakho lukinulo ngithi mina yini inulo manje lapho abungiyazi ukuthi abazali bami obvious baphezulu lapha icala lakho lukinulo hamba ekhaya ngithi chaza ukuthini inulo awuzange uye estoksini angiyanga estoksini hawu icala lukinulo ubufakazi bakho abuna leli cala alinabufakazi gcwele yaphela hayi ngihambi 2019 ngihambi ngekhaya bengiyekhaya 2020 nayi inkantolo unyaka wonke 2021 ibuye icala mengaphosisi January 23 lapho mengaphosisi so afanele ngize enkantolo hayi ngiye futhi enkantolo mengiye enkantolo ngiyalathenda nje icala mengilathenda icala libe nje and nganikwa ummeli menginikwa ummeli owakumunye weNdiya nje ummeli kahulumeni we-state nginika lo mmeli we-state lona hayi ngiqhubeke sambe naye kupu sefanele kuye mhlawumbe sekusele kwabili noma kathathu ukuthi icala seqeda ukuqola I drop out lo mmeli senginika omunye menginika lo omunye the same day fanele ngizothethwa menginika lo omunye athi angifike enkantolo okay kuze ezothatha yonke imininingwane yonke lento hayi ngingamfici okay it's fine ngamfice phela ke mina I have to wait la nithi ngihlale kuze wayethe kahle hlo schedule ukuthi sizohlangana ngabo 8 angazi naye une office every 11 ngiyamkhola igama la ukuthi uba isibongo ngiyamlibala so emva kalokho phela ngizinyamo nami ngiyongibona ukuthi ngiyabakhohlwa ingangazi ukuthi ngiyaqala phela nanokuboshwa mina ngiyazi lento mina
ngiyatuma nje kahle hle angazi ukuthi kwenzakalani hayi ngibuyele ekhaya ngibuyele ekhaya ngifica ubaba hayi hlala mhlawumbe nobami 2 hours avela phone lo baba athi wena ngithe fika enkantolo kanti ngathi ngifikile enkantolo angakufica ngabuza nangokuthi awukho wena hayi athi indoda ke indoda vuma icala ngithi mina ngolivuma kanjani icala mina into engiyiphika ngiphika ukuthi ngalala naye umntwana ummeli kahulumeni lo ummeli kahulumeni omunye ngithi phela ngane kowesifazana omunye emva lokho esakuthi along the way sekufanele kuphele itrial ngase ngizonikwa lo ngikaze ngihlangane naye kanje hayi ke isithinto angithi saplan ukuthi sohlangana ke naye misagcinisanga sangahlangana sesizohlangana ngefinal ngosuku lokugcina lokuthi sesiyathetha okugcina kodwa ke ngayizolo mase ngifonela sengibuyele ekhaya mina usithi indoda avuma icala ngoba lecala lizogweba mase ngithi mina okay kuyo yonke le process le awuzange mhlambe uphinde wena ukhulume nalo wesifazana ngoba phela nike nathintana phela nagcina nina agcina nalapho nje ankwezana nakhuluma kodwa phela nawe wakufanele uphinde ukumthinta ocingweni mhlambe ezinye zezizathu ezadala ukuthi ugcine kuthiwa mhlambe urepile ngiyaunderstand lokho kushoyo ngiyaunderstand lokho kushoyo bear in mind ukuthi sahlangana laphana we were drunk understand and there was that happiness ukuthi umuntu muhle I won't lie to you and futhi umuntu odeservayo uthi ahlonishwe understand indlela ekwenzeka ngani noma indlela ekwabanje bambeka ngayo usho ukuthi nje wona kahle waba fast wena injalo nje mfethu yeah ngingasho ukuthi ngamanye amazwi ngoba phela sengifundisekile ngingasho ukuthi nami I took an opportunity ngasebenzisa ithuba not ngendlela errong kodwa yezifu ngoba ngikholelwa ukuthi umuntu onsuku umdlwengulile umuntu ombamba ngenhliziyo you understand kodwa ke wayengalivula icala engahlukumezekile mhlambe wayisola ekseni wayisola ngoba because khona ezinye izinto sikwazi ukuthi siyazenza ungayiboni manje kodwa musuqedile ukuyenza ubambe to what knife flop you understand so angeke lo ngiqama ukuthi kufanele ngimfonele nganganayo icontact number naye wenganayo understand ngoba even khona la sesiyoqula okugcina bangathi ngichaza ngommeli ummeli okay kwakuyi covid kathi se covid ngasikulayina ngithi afanele singene enkantolo sabingelelana naye sisi wayesakubona kodwa wayengibona uyangiphela siyangiyamazi nami yangazi understand so kuphinde kwafika nalaba ekuthiwa ufakazi obufakazi babe bathathu bagcina sebeba u4 sesifika enkantolo kwangena oyedwa laba abanye bangasangeniswa understand so mithi into nami ngibe confused and mengifika futhi enkantolo angiphikanga ukuthi ngalala naye wafu walivuma icala enkantolo hayi khona ke nayi into ngifuna ukuyibheka ithi into wa rape athi mina cha ngirapanga ngalala naye ngoba sasivumele because to be honest wena njengomfana ngibuza lo mbuzo ukhona umuntu ongamkhotha isithu sangaphansi ubumrape phela okay phela ayengeke ngize ngiphendule lapho phela ngazi ukuthi wayiphuza kangakanani injalo mhlawumbe ngithi yabo ngingakho ngathi nami phela mhlawumbe wona wayekade elele uyabo mhlawumbe iphuze kakhulu so ngeke ngithi that's true ngiyabonga umusho kanjalo because vele sasiphuzile naniphuzile you understand that's why nami ngithe laphana wayengekalivula icala engahlumezekanga yangifuna ube ngathi mhlambe sengoba phela nami akufanele nginuka amakhwapha ngokwami because akufanele uwe ngathi ngangekho right phela ngithe ngifike wezivile ngafike ngafunda ukuthi umuntu umuntu wesifazane edakiwe i rape leyo
Shufana ulala nomuntu ofile. Ulala nomuntu ofile because akekho ama full senses zakhe. Okay. Ake siqhubeke ne case yakho lapha nommeli ukuthi. Okay, mase suka lapho kummeli ummeli mesifika siyafika ke. Okay, angifonele ngisasekhaya. Angithi ngisangakusasa siyoqedela icala. Angifonele indoda. Vuma icala lizokubopha. Uma ungalivumi indoda leli icala leli ushawa ngo life sentence. Ngamtshela, ngimphendula nje kahle ngathi yabona ke lento isho ngengenze mina ngokutshela into ekuyiyona eyenzeka ungathi nga-rape. Angirapanga mina. Ngalala naye. Ngifuna ukuthi mhlawumbe ngiyaphinga ngingane abantu ngalala naye. Ngoba manje mina ngamtshela futhi ngathi umuntu engazi kahle ukuthi usuke rape. Angiphela nezinye izinto angakafundiseki kuzona. Ngiyaqala ukuboshwa angiyazi khona ama terms ngoba siyafundiswa ngama programs lapha. Wade ngivezela ukuthi umulana umuntu osuke ephuzile nge-rape le. You understand? So awona lento le abanye abantu they won't see it mhlawumbe ngendlela engichaza ngayo but abafethu noma udade bethu ngifuna abalaleli sisi. Ungenzi into ngoba ubona ukuthi isimo sinjani. Ngizama ukuthini maningi amacala ayenzekalayo umuntu athi ingoba ekhaya kukho ukuthi ingoba ube ngilahlela. You understand? Ingoba bengibona ukuthi ayigade umuntu. Ngizama ukufaka angifaki leli cala le rape kuphela but ziningi izinto izinto abantu thothi wenza into abe opportunist kanti abona sengene enkingeni. Hayi ke ummeli ke lo sesifika enkantolo ngakusasa. Ngibhalisa unengane engaka yabo uyangibhalisa yonke lento uyangibhalisa indoda awulivumi lecala ngithi mina hayi Thama ngimbiza ngithama mina icala le angivumi ukuthi ngarape but ukulala naye ngalala naye. Attenda leli cala usuke ekhaya. Ngisuke ekhaya. Okay. Ngisuke ekhaya. Ngalala naye. Ngenqamba manga lo bengiphika ngithi ingane abantu angilala ngalala naye. Kodwa indlela esekushiwo ngakuthi ngarape yangithusa ngoba ngibamba ngenhliziyo la isikhali ngimkhombe ngaso whatsoever. Understand? Athi hayi okay ndoda ayisiyobhekana phambili. Hayi mesifika laphana ke. Hayi fake eboxini ngichaze. Hayi mengichaza qede. Hayi angene nosisi. Achaza. Nengena sengingena ufakazi. Ngish ufakazi wakwambona wayekhona into ufakazi wayekhona kwenzeka icase wayekhona. No, the pity is angishilo ngathi ngithe boxing ngathi mina lo muntu ofuna ufakaza la ufakazi into engekho ngoba ake ngoma sikhuluma iqiniso yabo the times interactor nalengane akekho wabona. Ake yabona wabona inkinga ngathi ngibuyele kwesibili umuntu owahayiza ngizise yabona ukuthi mhlawumbe uyasondela usuzofika towards the bed kube khona umuntu ophaphamayo on the other side. Ahayiza victim ahayiza umuntu oseceleni manje nani shaya impahla enkulu endlini kukhona omunye umuntu. Yes, you understand? Angithi ufuna ukubuka na bigger side ke manje nani mbonile ukuthi ukhona okhona noma dakiwe nje nathi you never know ukuthi mhlambe yonke into esigcina isiplan yasengihambile ukuthi engeke sebanjiwe whatsoever ngisho ukuthi kunjalo. Understand? Mhlambe esinye isizathu nje sadala ukuthi intombazane ize ithi ngidlwengulile ngoba uyishaya phambi komuntu ekhona la ekseni seyihlazo phela lelo yabona. You understand? Ezinye nje zezinto lezo ke wrong injalo nje ngiyayibona into leyo which was wrong. It was wrong. It was wrong. I know ngiyakuthola mfowethu ngiyakuthola. It was wrong because mfethu angifuni la bengathi
ngizogeza igama likaNqoba noma kanti inkinga ngifuna kube isifundo nakumuntu komunye umuntu ukuthi nabantu nje abaphuza namantombazane ukuthi sihambe niyophuza namantombazane ukuthi kwesinye isikhathi kukhona okungenzeka lapho ngophela futhi ungakhohle ukuthi thina sama out isikhathi samanje lento yakaphela olova basanayo sengijoba kade ngibuyile ngisanenyanga ngibuyile kodwa sengibuyile olova basanale mentality ukuthi kudliwa imali dle usanenyanga ubuyile ngisanenyanga yabona njoba usuku lesibili ngiqede inyanga nosuku lesibili manje manje yes but ngiyabona namanje olova basanale mentality kudliwa imali dle umuntu hayibo yazi ngokutshela into eyisimanga. Okay, ngathi ngigweba mengigwetshwa yazi mengigwetshwa aqhamuke the very same meal lo anonyo athi lalela uyazini ungatatazeli aqala athi hayi ncane into yakho yazi umuntu ogwetshela urape ugwetshela life sentence noma 25 years ngimbuke lo baba uthini manje kumina uthi encane u8 years athi yazi njani ufike eWestville phela 7 days wenza iappeal hayi okay wenza iappeal ngiyaduma mina ngazi nje ngiyaphila yini okay bagweba iminyaka emingaki nkado bangigweba 8 years okay banginika 8 years kwaqale wathiwa 10 kukhala yena lo ummeli wathi hayi ngeke akuphumele ngaphandle indoda hayi mingibuya ngibethiwa ngishawa ngo8 years uthiwa ndoda uyakhala angizophela ngazi nje uyakhala mingifika lapho ke wena awukabazi ubuhlungu bejele noba estoksini angazi lutho ngiyayidumela nje yabo nje ngidumela noma ngisho sengehle athi hayi ndoda ufika lapha ufike wenza iappeal mengifika naseWestville wemame okay singinikile ke inkantolo ku8 years ngizontshela ke ukuthi from the first day ngifika kwenzakalani ngizomtshela kule video elandelayo.